akumuhle ujolani sophe bazalwane. So lesithola lesi sokufundisa ukuthi ubona imbali enhle sophe kwamekwenze njani. Amen. On X1 C1 we are at the bishop's household. Amen. Someone bishop is someone that is like it's a nature.
Yazwakala. Ingane iyazi ukuthi ifikile ekhaya. Iyazi. Ningekhomba manje ngiyibona. Sinekhomba. Before nje sifika lapho ukuthi ningekhomba sizocela inkomo ezithu. Esobutoto. Sela ezisi. Esokuthi ngimthatha la ekhaya ningisalile kaMahlangu. Kuye sicele ezithu ezami nokukhulula esenkini. Niyazi ukuthi kobiwa imali ukuthi. U-35K. Ngiyadlala. U-13K. Akunathi isikhathi-ke lapho-ke. 13K. Before just so guy, yes, I'm going to say,
Ngane yami ngizobonga ukuthi uyiphathe kahle. Phinde futhi ngisho ngithi uyiphathe kahle ngoba yintombi nto. Nayi imali yenkomo kamama cela uyonikeza. Ngiyabonga bazali bami. Ngiyabonga bazali. Sizonga